16. Bese siya kwabaseFilipi isahluko sesibili amavesi nakhona futhi 14 kuya ku-16. Sicela asifundele osetholile. Wenzani konke ngokungakhohlwa nokungangabazi ukuze kube ngabaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane Uphinde ufunde lapho uMathewu ngathi uqale ngenhla lapho 14 kuya ku-16 chapter 5. Nelisiqinisayo, nelisiholayo, nelisenza kube ludumo kuwe nasenkosini yethu Amen. Ukhona sesithi uma sekuzosa kwamnyama kakhulu, uma uJesu eza emhlabeni before afike kwakumnyama ngendlela emangalisayo. Izwi likaNkulunkulu ukhona lapho kushoyo khona elithi khona kuba
kufanele. Abanye-ke baye bathi isikhathi esifanele kwakuyileso ukuthi kwakubusa umbuso wamaRoma ngalesi sikhathi, umbuso well organized, ekokwazi ukuthi izinto zenzeke kahle. Une-administration enhle, isona sikhathi yabona ukuthi uNkulunkulu ngaso kufanele afike uJesu. Kodwa mina ngithi hayi kanjalo. Isikhathi esifanele kwakuyisikhathi lapho kuphelela kwesikhathi kwaba isikhathi la umnyama kakhulu. Noma kwakungathi kuhle politically noma administratively, kodwa ngokwempilo yabantu, isimo sokomoya kwakumnyama kakhulu. Kwase kuphele 400 years nangaphezulu kungekho prophets kwa-Israyeli. Kwakuthulekile nje umnyama. Yileso sikhathi-ke uJesu athunywa ngaso. Kungenza ngicabange le nto eyayisho uCharles Dickens. It was best times. It was west times. Ingathi lokho aza isimo esasikhona laphaya. Rome ngasho ukuthi it was the best of times, but spiritually it was the worst of times. Kodwa uNkulunkulu amthuma ngaleso sikhathi uJesu. Okumangazayo uNkulunkulu akwenza, kusho ukuthi uma isimo sinje, kusho ukuthi kunjani? Uma kungekho zikaNkulunkulu, kungekho sambulo, kunjani ezweni? Kumnyama. It was dark. Kumnyama. So bakuthumela leso sikhathi uJesu. Manjena kwenzeka indaba-ke, abantu abaya beyofuna besuke eMpumalanga, lawo madoda ayephuma eMpumalanga, asazi ukuthi ayiphuma kuphi neMpumalanga, but they came from the east. Maybe it was where you are now, because it was in the east. Somewhere in the east. Kwelinye lamazwe kodwa se-east. Ngoba bahamba for many days. Ngani uNkulunkulu wabadonsa ngani? Ngokukhala. Balandela inkanyezi eletha ukukhanya. Balandela ukukhanya baze bafike ukuthi le nkanyezi, the spiritual darkness yayikhona. Kodwa manje nansi inkanyezi. Akuyona inkanyezi ejwayelekile. It has something to it. It has a message to deliver. Ake siyilandele. Bayilandela not for how many days or how many months. Baze bayofika lapha ekhona uJesu. Belandela ukukhala. Kuleyo darkness uNkulunkulu wathi akuvele ukukhala. Now, uma esefikile-ke ukufika kwakhe ngalesikhathi umnyama kunje, wafika uJesu. Manje wafika walinda for 30 years. 30 years after efikile. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akatatazela afana nathi.
usenjani kulo 30 years? Aqhamuka uJesu wathi, I am the light of the world. Ngikukukhanya kwezwe. Ngikukukhanya kwezwe. Ongilandelayo kasoze ahambe kumnyameni, kepha uba nokukhanya kokuphila. Ekusho ukuthi kuthi olandela yena uzophuma kuloku mnyama ngokulandela ukukhanya kwezwe. Inkosi uJesu ke leyo engukukhanya kwezwe. I am the light of the world. Wase kufike omkhulu kunabaprofeti. Wase kufike ozodwalisa zonke iziprofethi ezaziprofetha kwaJuda. Ingakho wakwazi ukuthi kumaJuda laphayana kuJohane 5:39 uthi lapho liyayihlola imibhalo ngokuba kuyo nithi ninokuphila uphakade. Kanti iyona efakaza ngami. Ngamanye amazwi uthi uJesu yonke leminyaka nihlele ebumnyameni nje. Niphetheni izwi likaNkulunkulu, iTestament elidala babenalo ngaleso sikhathi. Kodwa baphethe iTestament elidala kodwa bakuphi? Ababoni ukuthi ukhuluma ngobani, ngoba noma esefikile abambonanga ukuthi uyena. Yingakho esasho yena-ke manje athi mina ngiyokukhanya kwezwe. Ongilandelayo akasoze ahambe kumnyameni, kepha ngoba nokukhanya kokuphila. Manjena-ke indaba la elaphayana esakhiweni sesithathu Johane 17:19. Akasifundele umoya asifundele khona lapho nawo mazwi asho uJesu ekhuluma ukuba uNkulunkulu wayethumela indodana akayithumanga kulelizwe kumnyama kunona, ayithumanga ukuthi izolahlulela, kepha ukuba lisindiswe ngayo. Qhubeka. Sengozini yokugqekezela ngoba kumnyama imisebenzi yobumnyama yenziwa
kwenziwa ebumnyameni. Ngakho abantu abafuni ukuze kukhanyele ngenxa imisebenzi yabo mibi. If ungafuni ukuza kuJesu, kukhona insizwa laphayana. Sasinawe. Laphaya. Lapha eMall. Lesonto. Sathi lensizwa yathi yabuza ukuthi iphuma ecaweni thina iphuma ecaweni ithi yona thina kuyo yanini wena ecaweni ithi ecaweni akusoze kwenze akusoze nje ndiye ecaweni kwaphela kanjalo. Sazobuye ngiyibone siyabonana njalo ngiyizwa ukuthi yini le yenza ukuthi ithi ayifuni ukuya enkonzweni. Kungenzeka ukuthi yabona imisebenzi emibi enkonzweni yakhe noma yiyona ehleli emisebenzini emibi. Yathi mifika khona yabona ukuthi kuhlatshwa yonke le nto engiyenzayo ngeke ngiphinde ngiye khona. Angazi, kodwa-ke siyozwa naye. Kodwa umuntu ohamba ebumnyameni angenzi kuJesu kusho ukuthi uthanda umnyama ukukhanya. Umnyama ukubona umuntu uma enza izinto zomnyama bese ufika wena uthi ukhanyise. Uyazi ukuthi yini azoyenza? Abantu bathanda umnyama nokukhanya uma besebumnyameni, uma besezonweni. Yingakho-ke uJesu wathi mina kukhanya kwezwe. Wonke umuntu ozelwe kulo mhlaba ukuphi? Uhamba nguphi? Ebumnyameni. Uzalelwa ebumnyameni. Dak. La ukhona umnyama. Umuntu engafuni ukuba esebumnyameni angafuni ukuthi kukhanyiswe la ekhona. Ingoba uyakuthanda lo mnyama noma kumbambile. uJesu-ke yena uthi lobu bumnyama ukhanyisa umuntu maqedane amkhiphe. Ngoba uyazi ukuthi ubanjiwe. Elikhanya phakathi kwaso lesi sesinjani? Esiyisikwekwe nesiphambeneyo. Ake nisho nakamanye amazwi
kwazo sithi siphakathi kwalezigwegwe esiphakathi kwazo kodwa thina senze njani yilokho akushoyo uJesu ukuthi asikhanye bazalwane asikhanye nasikho khanyisa lapho khona khanyisa akuvele ukukhanya ngawe kanjani zokuletha kanjani ukukhanya ngoba sokukhanya ngokuba kade nangibona yezwa kathi unjani wena bazalwane nginqele kathi umntwana wani obumnyama kathi usebumnyameni umungekabikho uJesu isho kanje ethi ngumntwana omnyama isho ubekho uJesu ethi ngumntwana omnyama you are in darkness kodwa ke wena okade ungobumnyama uyabazi ubumnyama ukuthi kunjani ngenxa yokuthi kade usebumnyameni manje yenzani ke usukhishiwe yenzani khanya khanya ngakukhona uyazi ukuthi abantu baye benze njena leyo nsizwa ngiyazi ukuthi yile nje ukuthi ingayi mhlawumbe ihlangene ngempela nomuntu ongakhona okholwayo kodwa limbheka yathola izindlela zakhe ukuthi ziyefana nezakhe noma zimbi kunezakhe khanya lapho khona mzalwane khanyisa abathi abantu babebuza ukuthi ukhona umuntu okholwayo kule ndawo bangafundiseli abantu bathi siyamazi hayi kubonakala ngathi uyabona kubonakala ngathi uyabona endaweni umyona kubonakala ngani bathi bameza abantu abakholwa kubonwa kanye uhamba ngaphethe hayi uhlale bathi iBhayibheli siyakholwa kubonakala ngani futhi hlaleya sontweni uyaya esontweni futhi kubonakala ngokuthi nomfika kwakhe akudliwa kungebenziwani khona thandaza eyikholwa leliya akanandaba nalokhu uJesu uthi khanya do something different bakhona abathandazayo mina selokhu ngahlakanipha angikaze ngabona mangizona ngoba ngakhula ekhaya uma kuthiwa kuyadliwa kuthiwe ukudla isibona kakhula futhi ekhaya uthandaza futhi noma sengasekho ekhaya uma ukhona uma sekuyisikhathi sokuthi ngiyalala angithandaza noma ngangazi ukuthi ngizothandaza kuthini kodwa ngangifundise umthandazo wenkosi abona usesukile akazi ukuthi thini yakhuluma nje ngangikholwa lapho ngangikholwa ngangiye esontweni bekhanga ukusonta ngangiye esontweni njalo
Nangikhona. Akusiko lokho. Longakhona uyakwazi ukwenza. Uyakwazi ukuphatha iBhayibheli. Khona isizwa la. Ngangiyithanda ngalo. Inethemba ukuthi khona uzokwenza. iBhayibheli yayihamba iphethe ubone nje ukuthi iliphethe ukuthi ibheke ukuthi ubani ongathini ngiliphethe ngenkonzweni nayo awungazi ukuthi iyakholwa lensizwa ngoba iy'nsizwa eziningi kakhulukazi namhlanje-ke ayingekabe amaseko ngaleso sikhathi sesiphatha amaseko ngoba akafuni ukubonakala akithi kunjalo. Akithi kunjalo. Akithi kunjalo. Yebo. Kukhona besabayo bona bephethe iBhayibheli. Hayi kuba seliyatholakala sele. Seliyatholakala sele. Kuna ndaba kuba ngaphethe. Sofundi nenkonzweni. Hayi, lensizwa ihamba iliphethe. Kodwa nalokho kulungile ukwenza lezi zinto engizishilo kodwa akusikona kodwa uthi manje nokukhanya abesethi khona ku-verse 8 njengabantwana bokukhanya ukwenza kwenu makufanele abantwana bokukhanya bonakala ukuthi nansi indlela uma uhamba nokukhanya wenza abantu babone ukuthi nansi indlela ekumele ubanjwe ngayo lo sebumnyameni uzoyibona indlela ngoba nangu uphethe ukukhanya uhanjwa kanjani-ke ekukhanyeni kanjani ekukhanyeni how verse 9 khona lapho 10 yes izithelo zokukhanya sebuhle goodness ube muhle ungenayo obuhle ukuthi asinalo igama elizwakala kahle ngeke ulunge ngempela ungena ngoba uyeyedwa perfectly good. So uma ufuna ukulunga uthatha kubani uye makubonakala phela ukuthi ubuye ngenxa yokuthi okay wenza okuhle njalo awubenzi ububi. Now, phakathi kwezinto ezinhle okufanele uzenze ngoba kuthiwa wenza okuhle. What is it? Yini lena enhle ebonakalisa ukuthi ihamba noJesu? Uma usharisha igospel, you are sharing your life. Isikhathi esingakanani usindisiwe uzikwazi ukudlulisa ivangeli kwabanye
Mawusufumene nje kufanele usherishe. Uthini wena? How long does it take before sozinikele Nkosi before you share the gospel? I don't think you wait that long, but ukuthi musanda kufika awuyi-explain ngendlela yeBhayibheli that much, but explain kwenzeke kuwena. That's it. Nimzwile. How when you have come to the gospel, you are not going to awuzoshumayela. Kodwa you share leyo nto yenzeke kuwena. Wenza leyo nto nje kuphela. And then usho nakulona omunye uthi nakuwe kungenzeka. Ngoba kwenzeke kimi nakuwe kungenzeka. Athi omunye kwesinye isikhathi uthola ukuthi ubambeke entweni nawo kade ubambeke kuyo. Athi ngoba nalokhu nje uthi awa bekwasolekela ngiyona na. Manje uJesu wamkhulula. Bekunjalo nakini yamkhulula inkosi. That's where you share the gospel. Yiphi enye indlela lapho wenza khona ubuhle? By giving. Izwe esiphila kulona siphila ezweni lapho siphila konto yakhe. Siphila phakathi konto yakhe. Futhi siphila phakathi kwabantu abagabiselanayo. Ukuthi hayi mina ngingcono kunosibani bami. Ngingcono kunaye. Mina ngingcono. Angithi siphila kanjalo ezweni elinjalo. Kodwa ukholwayo wamukela ivangeli wehlukile ngoba you share, you give, you give, you give. Ubonakala ngokuthi unikele, uyanikela. Uyanikela. Sikhulume ngokunikela okweshumi. Okweshumi akuthiwa unikele. Niyakwazi lokho? Umkhiphi okweshumi akukanikeli. Niyakwazi lokho? Umkhiphi 10 yeholo lakho awukanikeli. Wenzani? Wenzani? Ngifuna isicathele yona. Usuke wenzani ukhipha okweshumi? Okweshumi akuzange uqale kumyalelo. Never. Umyalelo uqhamuke kamuva. Okweshumi akuqhamukanga umyalelo. Umukhiphi okweshumi utshela uNkulunkulu ukuthi lokhu onginike kona akusiko kwami ngokwakho. It's an acknowledgement ukuthi ngokwakho uNkulunkulu. Konke u100% imali oyihole yonke akuyona yakho, ekaNkulunkulu. U10% i-acknowledgement. Ukuvuma ukuthi ngiyavuma Nkosi ukuthi yonke eyakho, which means once wenze njalo uma ingathi uNkulunkulu nami umuntu ehluphekile unikeze yonke nalese uzokunika ngoba akuyona yakho ekaNkulunkulu. Yezwakala wena yonke
usile yakho ekaNkulunkulu. So that's why ke ibona okukhulu lawo nasemoyeni kwazi ukushare. You share, you easily share. Uma kwaqala lapho, then you share uyazi ukuthi hawu no 90% now uma kukhona umuntu ohluphekayo ngoba angiwudingi wonke ukuthi ngizosebenza wonke ngale nyanga. Uzosebenza zonke izidingo zami zale nyanga. Elisazosala lebe ngithi ngiyoyifaka ebhenki, lebe ngithi ngiyoyi-investa, bese kufika umuntu ohluphekile engibona ukuthi uyadinga, ngizomnika uhafu wayo. Uyazwa na? Awuswele ibhodi ngabe ngiyabhala ukuthi uma usukhipha kweshumi usalo 90%, bese kulo 90% mhlawumbe ukuthi 20% izoyinvesta. Enye izobhekana ney'ndleko zami zonke zenyanga zonke. Okay. Now, kusho ukuthi usalelwe emalini ke lapho. Ubani uma 10 plus 20 plus 30, yeah? Kusho ukuthi ke manje akusasele lutho lo 70%. Uney'ndleko eziningi wena ezizofika ku 70%. Akunandaba. Kodwa-ke usenawo 20 ekufanele uyi-invest. Ufika umuntu odinga usizo. Ikhona nje manje. Ngizongamnika ingane. Ngizongamnika ingane uba kulo 20% ngisengawukhiphi 10% ngikunika yena. Sihluganiselane naye, ngisize. Kuyakhanya ukukhanya kwakho phambi kwabantu kunjalo. Yezwa bazalwane. Athinta lokubuhlungu kakhulu khona. Akuve kubuhlungu ephaketheni. Kubuhlungu ephaketheni. Ubonakala ngakho ukuthi usindiswe ngempela uma ephaketheni kungasebuhlungu. Kuke kwathi kulezi nsuku hayibo kodwa ukuyisho le ndaba. Ngithe ngithi ngiyabheka lapha esikhwameni sami. Ngithi lapha esikhwameni lesi. Ngithi ngibheke i-wallet yami. Kodwa bengifake lapha nje. Hayibo. Ngiza la phambili. Ngingekezi phambili. Ngathi mhlawumbe ngilahlile. Yabhala ukuthi kusemalini lapha. Kodwa imali yathi hayi uNkulunkulu uzongikhulula emalini ukuthi pho uma ngabe khona oyithola kunani. Pho kunani kusho ukuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi ukhona oyidingayo. Uzoyithola yena. Ngithe ngiza la phambili bengikhululekile mina ngilahlekelwe imali engaphethwe ekhaya. Elincane bengekho stress nesincane. Sengithi uyohlala lapha ngiyithola nayibona ubani ungitholele yona ngoba ngibe phansi kwesitulo kusho ukuthi kuwe phansi kwesitulo mina bengithi ngiyilahlile futhi bengasela njalo kungi-stressanga nakancane ukuthi ayikho. uNkulunkulu udinga usifundisa lo ukuthi sikhululeke ukuthi esinako okwakhe. Uma kufika nesidingo ukhona enginako ngikhula phakathi ngithatha nangizosala lokho. Angithi bomama manene uyothenga igrosana phela ngithengela inyanga yonke ukuthi hayi izofanele umndeni. Wazi ukuthi ekaNkulunkulu uzokwehlula ukuthi uthathe yona leyo yakho stepule khona ngeke sife ngoba
sharing material possessions with the needy. Lithi sikaNkulunkulu, uNkulunkulu uyasanelisa. He richly provides. Ofundela lapha kuTimoteyu ukuqala chapter 6 verse 18. Akuliqala ekuqaleni ngoba engathi yila ebabuhlungu kakhulu iphakethe lala ababantu abahlola verse 17 uqala verse 17. Angkhulumi-ke uma ungakhiphi inhlobo ukuthi uyasenzisa. Unayo imali kuthiwa